Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Ngifuna sithi ukuyiqhuba indaba yethu sisebenza ngama-probability. Khumbula ukuthi ngithe sifuna nje sithi ukudlala ngawo ama-probability. Zikhumbuzeke i-probability ukuhlawumbisa. Ya ukuhlawumbisa kakhulukazi ngifuna ukuthi ukhumbule ukuthi thina la kwi-maths asifuni ukuvene sivuke nje sesiqhantsha sesihlawumbisa sithi hayibo sihlawumbe kanje cha sifuna ukusebenzisa okwangempela sibone sikuhlanganisa kanjani ukuze siphume nani nomphumela esothi ke iyebo seyahlawumbisa kanjena. Khumbula ke isihlanu sami, khumbula umdlalo wami wa heads no tail, ukuphonsa isihlanu sakho phezulu ubone ukuthi uma ususinqaka sizovela laphaya kwi-side la head noma lika tail. Laphayana ke ngizama ukubhala ukuthi ngifuna ukubona ukuthi ngizowathola na amathuba abe mangaki mhlawumbe ukuthi uma ngisiphonsa isihlanu sami sizobuya siyi-head kangaki. Ngizama la ukuhlawumbisa ukuthi bangiphonsa ngithi 1, yabona ukuthi sengibhala o-head abaningi kanjani, ukuthi ngathi maningi amathuba abani ahead kunawa abani kunawa tail. Uyangibona ngithi head nangalapha ngaphinde ngaphonsa ngathi head, bangiphonsa mhlambe ngithi tail, yabo tail ngukhiphe kabili nakathathu lapha ugcina. Ngifuna ukubona ukuthi ngingadlala kangaki ngayo lesihlanu sami, ngibe nenhlanhla kangaki. Sona leso sihlanu sami ngibe nenhlanhla kangaki ukuthi ngiphumelele ngaso. Isihlanu nathi ngithi ukusekela lokho engizosebenza ngako nangala indaba yethu soyisusa khona la ezokhombisa ukuthi singaphumelela kangaki. Sithi sino h wa head ngu half times half, yabona siyathola 1/4 u-h bethu labo, uthi wona thingbo u-h bethu ababili labo, yebo thingbo. Saphinde sathola ht ngala nangapha sino th base la sino t nje kuphela, thingbo. Ukuthi khona inombolo zakhona zizophuma zithini. Uma sesibona nakhona ukuthi ziphuma zithini inombolo, kube sekusisiza ke lokho ukuthi sihlawumbise kangconywana. O-h bami ngibasekele ngithi babili bengithole futhi ukuthi ba-1/4 uma bebabili ngoba 1 ababili betimezana keep 1 baso 2 ababili betimezana nakanjani basipha u4. Ngifuna nje ukubona amathuba ami. Bangithi yebo bangani impela asidlale uhead no tail. Ufuna ukubona ukuthi ngabe sengiyifaka emlilweni noma ngizowathola yena ithuba lokuphumelela nami bangudlala lo mdlala nezimpintshi zami. U1/4 nakuyawubona ukuthi ukhipha u25%. U1/4 kusho ukuthi ngino 25% wamathuba ukuthi ngingathola bani, ngingathola uheads. Ngibhale nangala ngezansi ngino 25% ukuthi ngingathola bani uheads. Thingbo bangibhala ngokwamagama ngithi p wami ngithi 1 heads, ngithi 1 heads 1 heads 1 tail, nangapha ngithi th wami u-tail no heads, phinde ngithi ngapha ht. Okufanayo nje ukuthi sobe sisikugoqa noma sikubala ngendlela engafani. Ngino p ngibe no th u wami 1 we-union. Khumbula u-u wethu we-union ebekade siwusebenzisile noma kade sifunde ngawo 1
laphaya kade sifunda ngama-sets. Kuyokusiza kakhulu ukuthi ukhumbule nendaba yakho yani yama-sets azokusiza kakhulu uma usufinyelela ngapha. Ngani engadlulela kuyo ngingathi kube kuyiphutha ke manje lokho. Ngifuna ukuveza ngithi ngimile lapha ka2/4. Ngifuna ukuveza ukuthi labo 1.5 bobabili ngibavezile yini lapha ngezansi. Ungabe sengishiye kanjalo ngoba phela bese sitholile ukuthi u1/4. Ungabe sengishiye kanjalo ngasizange ngisachasisa kahle. Noma ngasavela noma ngasavelanga kahle ukuthi u1/4 wethu okade sesiguqulile sisazi ukuthi u1/4 wethu umelana umela u25%. Asibone basuqhuba lomdlalo wethu ukuthi amathuba azovuleka abe mangaki. Khumbula la sino TT, uT wethu umela bani uTails, no tails ababili. Owesithathu sinaba u4 kanye no H bubabalisisa kahle bayaphuma babe u4 okungenza ukuthi singasho sithi amathuba uhafu singathi 50 noma asithukudlulela. Ngifuna isikhali esigezekile manje la bese singcule kakhulu sesikhala sethu. Asibone la ukuthi singakhuluma ngani. Noma singeke sifinyelele lapho kodwa asifuni ukuthi esikufuna sifuna ukuthatha umqondo. Asithi ngizobhala la ngithe ngiphonsa isihlanu sami phezulu ngathola uhead kawu5 njalo ngithi ngiyaphonsa u5 uhead ngiyaphonsa uhead phonsa uhead phonsa uhead should head out yaphonsa uhead nangapha kusho ukuthini. Ngingasho ukuthi ngithi uhalf ngiphathe no5 phezulu okuzongipha bani ngipha u1/32. Uzongisiza ngani ke manje ukwazi ukuthi ngino half over 32. Ya ngabe sengihlisa sengithi p bangithi p ngifuna bengifuna ukuvula isisekelo ya ngivula igwegwe lami ngithi 0 noma ngithi ukuyibhala kancanyana indatshana yami ngithi kuzo zo 7 indlela noma isikhathi noma ngizama ukuphonsa ngangathola ngisho wodwa uhead ngizosuka ngishone phike emva kwalokho. Uma uthi ngizamile kawu7 ukuphonsa isihlanu sami ngangawuthola uhead kusho ukuthini lokho. Kusho ukuthi ngithole uTails u7 ulandelana. Kusho lokho phela ngizothini mabili amasayidi kuhlanu. Mabili amasayidi uma uphethe imali. Mabili amasayidi. Uma ukuthi uphonse kawu7 wangathola uhead kusho ukuthi uphonse kawu7 wathola uTails. Akukho okunye ongakuthola ngaphandle kwaTails noheads. Akukho okunye okukhona phakathi kuhlanu sakho. Ngakho ngaphinde ngibhale la njengokuthi ngithi u1/120 ngobani u1 lo abaphethe u7 uskipe laba 128 ncisa 120 bese ngikhuluma iphutha ngibe ngibhale kahle lapha ngithi 128. Kuyawenza umqondo lokho okuhlawumbisa akubi into enzima kakhulu ngoba into ekutshela nje kubheke emehlweni ikutshela nje impendulo kanjalo ukuthi uthole bani. Uma uphonse phezulu wangathola uhead kawu7 kusho ukuthi uthole uTails. Kanti uphonse phezulu lapha kawu5 wathola wonke uheads ngaso sonke isikhathi kusho ukuthi namathuba awu baswakhipha ngendlela yefraction kungaba ubani u1/32 ukuthi wathola amathuba ukuthola uheads kawu5. Angithembe ukuthi akufakela indida lokho kodwa sisebenza ngazo sidlala nje sithi ukunyakazisa umqondo sisebenza ngendlela zani zokuhlawumbisa iprobability.